Emancabanca senjena. Mana, wo. Ndaba. Uyaphi? Ngi-right? Ngeke kuba right uyaphi? Ngisathi ukuphuma nje baba. Ngiyobheka olokhuzana. Omamkhizi. Ubhushuzela unje? Angiphushizeli baba ngimuhle. Kunjani? Wemamdepana. Alikho ipitikoti la. Hayi baba, ngixoxelile lalela-ke. Sengiyazi mina namadodana izisho izinto bese nenza ngendlela. Uyazi ukuthi uMamkhize benosithole bahlukene. Ngingenaphi mina? Lalela ngikutshela. Ubaba uSithole unenkinga ukuthi uMamkhize uhlezi efaka amaphinifa lento ehlezi ungenzisa. Yebo, akumele umfazi abhushuzele usixabanisa nezinyanda ezulu. Akathandi uSithole lokho ushilo ukuzwa ukuthi akayifuni lento wrong. Kufanele kabuye abe muhle, abe sexy. Yabona nami ngizama ukuba sexy ke hawu. Usithole. Buka indaba. Walibulaliza usithole. Kuthana ayithandi into. Mamdepana mfaka ipitikoti. Awu baba ngizofanda Ngeke ubhushuzele. Mamdepana. Iyawo imizi fanele kuze kwenzele kuthina ngoba uzosusuka ububuka amantombazana anqunu la fanele ngiyithande babisa lokushini la sikhe emakhaya Wakwangibona ngibuka eyodwa ke. Ikhona eyodwa kwangibona ngiyibuka ngoba ngibuka wena baba phela. yile wrong lento engigqokile Mamdepana mangingeve ukuthi wehla wenyuka emsamo wami ubhushuzela ngalezi zinto zakho zithi ama night uhamba ungaliqokile ipitikoti uzongitshela ngosithola hamba mamdepana uyofaka ipitikoti. kodwa kuhle baba Hayi mfazi. Yes. Ezami lezi ishebo ufuna ukuyivezela abanye lapha phandle. nawe uzoyibona nje Hamba. naye mezoyibona nje abafana kanjani manje silisa suka Ndithi neziphi into eningasiqondiyo. Acha wena mama uyabheda nje ndithi mina ndibheda. Wenzeni? Yeyiphi lento engibheda kuyona lo ibonayo wena ukuthi ngiyabheda. Ungahlali phansi sixoxe. Ngitshela yazi. Ngimtshele ukuthi yazi sendiyakubalela izinsuku ofika ngazo la ushayela amanzi amponjwana. Ufika nje anjethisa. Khona lamantombazane engisebenza nawo ngoba vele bekhona nawo emsebenzini. Ufika nje uyawancoma kumina. Nje ngithi mina hawu ngoba ugugu noNonjabulo nisebenza nabo nje abengabangani sonke. Yes. Wena umncoma kanjani omunye umuntu esifazane kodwa ngikhona mina la. Engakaze ancome wena. Ube kusafana khona izinto ezingafani. Yabo. mhlawumbe nginabela nje bhuti wami yini wayibonisa ihlukile musushadile esehleli nawe egcekeni Unesikhaya kakhulu magodi wami iyona isikhaya kakhulu kuze kweqe. Wasemakhaya. Wasemakhaya. Ngithi ngisho ngiyazama ukumshintsha kodwa hayi akashintsheki. Unzima. Akashintsheki. Ngize ngigcine sengincoma abanye abantu babanye abafazi bamanye amadoda. Kanjani manje uzoshawa phela manje mase. Kushelela ulimi nakhona lapho ngoba ngisuke ngicasuyile vele yabo. Usukade wagcina ugeza amehlo. Cabana njalo nenguba ayigqokayo nje ayiseyona le ndlela okuyiyona ngimbona useshintshile. Ugqoka kwami lezi izigqoko libenisazi ukuthi mhlawumbe esikhathini sohamba sihlangane mhlawumbe abone ukuthi hayi nangoku makoti wami segqoke ngalendlela engangiyifuna kanti ngempela kuze yakuya sihlangane ke bese ngiyamtshela ke yabo sihlale phansi sixoxe. Mana ungakayi indawo. Uyakwazi ukuyigqoka lento ayidingayo. Ngimi lapho. Kodwa ulinda ukuthi nize nixabane osuku uyekini kuyimawubona baleke ukuthi uyigqoke bese uyomkhalisela again. Kanti ubuhlulwa yini usekhaya noma mhlawumbe usabambela into ukuthi bekutshela Raf. Hayi baba wangihlukumeza nje bese ngihlukumeze kakhulu. Bese kwanele bese ngonele kakhulu. Bese ngihlukumeze kwenela nje. Ngakho nje ave ngaphuma ukuthi okungcono angihambele ngigodukile ngekhaya. Ngoba bese ngihlukumeze kakhulu. Thatha mamdepana kuyehlela. Hayi. Oduse umfazi wami ngisi. Usasehuyi. Usewena phela ngoba akazi kubuye inkomo. Akazi khali ukuthi usewuyena. Ngokwesiko. Asibiyeke sibuka inhliziyo yakho ngonhliziyo yakho usewuyena. Hey.
Nina bakashana kamenzi apho zomlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda sibingelele kuyifundeza zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Sithemba ukuthi abantu baphilile ke inhlangothi zonke zomhlaba la kusupporta khona umabona kude wenu obizwa ukuthi iBlack Life TV, kanti ke igama lohlelo wabuyelana emendweni lami ke nguKing Sichaka ngokaluqa mfoko amancaza kancane. Bese idedela intombi gijima yothi ifulu kuhle sokeni. Sithembe ukuthi abantu ba right ema provinces onke akhona. Ngizwile ukuthi niyakhala eMpumalanga ukuthi asenibizi. Nganza nisibhalele zonke lezi zindawo seMpumalanga so understand cause eMpumalanga asazi ukuthi ibizwa kanjani so sibiza into wrong. Asike nohlelweni ke sibone ukuthi namhlanje udaba lethu luza nobani sixoxa sifika phi naye. Sibingelele inkosazana sabona ma. Yebo sabona bathi. Ninjani? Siyaphila njani? Hayi sekhona ubani lo? Unoma Mkhize. Cobeka ihlandla. Wena okhanya masesiswini. Ake sizwe ke ntombi wabuyelana wena emendweni. Emendweni ndabu dan khona ubhuti engisebenza naye owalapha. Saqhubeka emsebenzini sasebenza kahle nje sizwana kumnandi. Yezwana like friends noma Sizwana sentanda. abangani, sasingabangani. Okay. Saqhubeka sangabangani. Kodwa uthe xa kwafika elaxesha bake uzobona naye ukuthi hayi na intokazi sekhathele sekhathelwa ubungani. Okay. Like nami ke ndawashaya zakhe nami ngashaya zami ke saqhubeleka sathandana nobhuti. Yeah. Ukuthandana kwami nobhuti sithandane nje u2 years. Emva kwalo 2 years wangishada ke. Abe. Ukungishada saqhubeleka wathenga umuzi ekuthenga khona la eThekwini. Yeah. Sahlala kwamnandi. Ukuba mnandi kwami kwakho ndimbona kuyena la waqala khona ukuthi hayi mama ngathi mhlawumbe khona into ezithizeni endlini into ezothandwa kanje. Wathi angeke umsebenzi. Mathi mangeke umsebenzi ngambuza ukuthi umsebenzi ngiuyekeleni. Wathi hayi mama ngoba mina ngikhona. Oh yeah. Ngizoyimela yonke into yekhaya bisuhlala phansi. Ngathi mina ngeke ngikwazi ukuhlala phansi ngoba nami ngifuna ukuthi ngibe nento zami ngedwa. Hayi saqhubeleka sahlala ke. Mnandi kumuntu okhulele emakhaya isikakhulu. Yeah. Yena ke ukhulele khona la kwaZulu. Ukushintsha kwakhe ushintsha methu uyabuya emsebenzini uzobuya mhlambe eshaya amanzi amponjwana la. Okay. Mewashayile ngifike ngiyapheka. Mangimfica uhlela lapha e-sitting room ubukele iTV. Bese ngiyamtshela baba naku ukutya. Athi ngicela ngibeke lapha ku-microwave ngizozenza ukusatha ukutya. Ngithi mina okay. Hamba nobeka ukutya ngibuye sihlale phansi siqhubeke sincokole. Angitshela into nje ukuthi wena mama ukuthi wena soshintshile la ekhaya unezinto engaziqondi ndithi uneziphi into engaziqondiyo. Athi wena mama uyabheda nje ndithi mina ndibheda. Wenzeni? Yeyiphi lento engibheda kuyona lo ibonayo wena ukuthi ngiyabheda ungahlali phansi sixoxe. Ngitshela yes. Ngimtshele ukuthi yazi sendiyakubalela izinsuku ofika ngazo la ushayela amanzi amponjwana. Ufika nje anjethisa khona lamantombazane engisebenza nawo ngoba vele bekhona nawo emsebenzini. Ufika nje uyawancoma kumina nje ngithi mina hawu ngoba ugugu noNonjabulo nisebenza nabo nje abe ngabangani sonke. Yes. Wena umncoma kanjani omunye umuntu esifazane kodwa ngikhona mina la. Engakaze ancome wena. Hayi asaya ngizingabancoma umntana womuntu ugqoke kahle nje ngithi mina ngoba mina ngigqokela into zami lezi engisuke ngaze emakhaya ngoba mina ekhaya ngikhule ekhaya nje ngigqoka lezo mpahla lezi kumele ngigqoke manje lana sengifika kuyisinye istayela esigqokwayo hayi ngamonzayo yaphatheka kabi akafu nje ekundigqokela izinto azigqokayo hayi ungishintshela kakhulu ngifuna ukucamba manje ungishintshelile nje impela ngolunye usuku la azongilwisa khona ebusuku mebuya ubuyela uphuzela amanzi amponjwana uyafika nje ungena embedeni fika lalo uthi angiya ngishuduza hambela wena hambela ngihambele cabanga ngizotheleka ngale phansi ngiyambuza mina ukuthi awuyini wenza njani manje wenza njani kanje athina angakudingi mina la embedeni wami ngicela nje uvela usuke nje ngithi mina kanjani ngoba nginginkosikazi wakho uyenzelani lento le Sedikwa nanguwe ke. athi nje hayi ukuthi nje wena awenzi ngale ndlela engifuna ngayo ngithi yeyiphi nendlela
ongafuni ngiyenze ngayo ngoba ngakutshela ukuthi mina ngiphuma emakhaya. Hayi ngimbonisa bawushintshile manje. Kwayena nje ufuna ukuthi mangqokele ukuthi mhlawumbe uyaphuma okanye nami ufuna ukuhamba naye angithi. Uthi nje naye uvela usale sala ngihambi nje nawe ndithi ngobani? Anambisho ndawonye. Akafuni. Bengafuni nje ukuthi sihambe sobabili. Okay. Nalapho kuyoncoma ke ukuthi hayi labo lo wagela begqoke kahle angikwazi wena lamavununo wagqokile angisho Uthi gqoma amavununo. Amavununo uyayisho nje le engeyisa nkosami ngathi mina ngizobekezela kodwa ke ngoba uyindoda yami. Hayi waqhubeka hayi ngamtshela futhi ngathi yabona baba ngoba sengikhathele into zenzayo nje sengikhathele kuyoba ngcono ukuthi ngihambe ngikhaya. Athena uzohamba kanjani inkomo zami lezi nithi mina nginandaba nenkomo zakho ukuthi uzongihlukumeza lana awunelisekile la uyangihlukumeza le uwesi baba nje uzothi mhlawumbe ngiyaphuma ngiyesitolo nangu sesemva kwami mhlawumbe uzothi mesithi nangu sihamba nentombi lapha how hayibo siyabonga ayithulele siyabonga ayithula hayibo ngiyakubiza nje hayi siyabonga ke mfana ukufa ngithule ethe mebuya ekhaya ngahlala naye phansi ngamtshela futhi ukuthi yabo into kanje angiyithandi nokuthi mhlambe mina angigqoke ngalendlela ofuna ngayo kodwa mususo sewenza ngalendlela owenza ngayo uthi hayi mina ke ekhanda ngizenza ngalendlela engifuna ngayo angifuni ukuthi bengafuni ukuthi ngisebenzise imali yakhe kwesinye isikhathi ufuna uyi-afforda wena ufuna uzi-afforda mina athena hayi ngathi kwenjeba nijika lo msebenzi ikhona into ezokwenza yona enze bube right empilweni ndikwenze zonke lezi zinto engifuna ukuthi ube yiyo nithi mina ngeke ngikwazi ngoba mina yazi bangiphume ekhayeni elinogogo ngikhule nogogo nomkhulu mana ke mhlawumbe kunqamula wena into ngempela ekwenza ugoloza isizwe ngoba ngiyabona lokhu kuvezile ukuthi wena uthi ngeke ukwazi all the time akukho la uyimisela khona ukuthi umhlanga bese halfway mhlawumbe kokunye uzama ukushintsha lapha nalapha ingoba nakho wazi ukuthi wakuthola emsebenzini unje wakuthanda unje ufuna okwamukela unje yena ungithathe ngithanda bebe sithandana vele into eyadala ukuthi angigcine sengishiya kwasembedeni bese ngangidingi hlobo okay bengangidingi engithuka ngingazi ukuthi ngithukelana angithuke nje ngibona ukuthi mina yabo le angenze ngikhona ukuyimela ngamtshela ukuthi yabo manje sengizokunikeza isikhathi esincane ukuthi ukwazi ukuthi uyihlalele wedwa ngibagcina ke sengiphumile ke nami ngoba manje uyangihlukumeza angazi ukuthi ngihlukumeza kuphi ngiyapheka lo muntu ngenza yonke into kodwa akakhombisi akajabuli manje uzoncoma nabafazi babantu uyabona nje amantombazana enza ukuthi nokuthi nithi mina kanti bungithathile ukuthini ngoba ubu-right nje ekuqaleni manje usushintsha manje ngoba sesubabini la songishadile. Okay mhlambe asimthole ubaba siza ukuthi mhlambe yini le ngoba namhlanje mhlambe ilanga lokuthi ukhulume naye phambi kwabantu naye aveza ulakalakhe ngoba ngeke avela asuke nje umuntu enza into kanje kungenasizathu sithole mhlawumbe isizathu sakhe yisiphi yebo kanza kwethu njengoba ke nimuzwa ke uma ekhuluma udaba lakhe lo njengoba lo njalo ukuthi wabuyelana emendweni thina ke asikwazi ukukhuluma iside elilodwa le story abasuka sifuna ibalance between the story sonke so that nawe as umbukelo weBlack Life uzoba nombono owufakayo kulolo daba kodwa ke angihambi ngedwa khona indlovukazi mamDepani uzobe dilana nendoda leyo ngoba amadoda nomamDepani kodwa kasambeke. Ngicela ukubingelela ngikwamukele mbukeli weBlack Life TV ohlelweni lethu luthi wabuyelani emendweni. Mina ke ngumlangeni uMagasela njengoba nazi ke njalo njengenjwayelo ukuthi kulolu hlelo ufika qala uKing Star waluqa unondaba yabo bese yaphendla kuthiwa ukuphendla kodwa angenzele ukuthi angidlalele njengenhloko yabo bese ngiyalandelayo phela mina sengiyimva lasemahozini sengizohlala la mbukelo weBlack Life ngokukhulu ukuthobeka. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele ubhuti okhona la phakathi kwethu uzokubingelela nawe bese ayazi isho ukuthi uba wakwaba isibongo then we'll take it from there. Sawubona bhuti njani? Yebo ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila bhuti wami. Ngikhona. Ubhuti ngicela bingelele nje umbukelo weBlack Life TV uzobe sezisho igama nesibongo nje kuphela. Ngiyabingelela kubabukeli baBlack Life TV igama lami nguSiyawo kaSithole. Sure Siyav bakubiza ngoMasiye lokushini. Yebo ngibiza uMasiye. You love that.
Ya, isilokishi. Isilokishi. Yeah. Ima-ke ngifuna ukwazi ngoba okay, qala uyazi ukuthi uzokwenzani la ekhaya. Anginalo ulwazi Oluphelele. Oluphelele. Kodwa unayo i-clue. ngaqagela mhlambe angilethwa ngumamkhisi. Okay, ngiyabonga. Okay, ya. Manje ngiyacabanga mfethu uthi njengoba umuntu kade owubaba, umuntu usawuyena vele angithi usashadelwa naka divorce. Yebo. So uma kade ushadelwe indlela yokuyiphatha yashintsha nesilokishi. Wenze njani lapha imenze ukuthi ubaba ekhaya manje umasiya still akunankinga. Kuyafana ngithanda ukuba indlela efanayo vele ukuthi ngisekhaya noma ngisemsebenzini. But nje ngiyathanda ukuthi ngihlezi ngindlela eyodwa. Okay, hayi ngiyakuzwa bra. Awukho la ngifuna ukuba khona serious khona la ngifuna ungabi khona yabo. Hayi ngiyakuzwa baba. Iyafana. Ngiyakuzwa baba. Cishe ngathi bra wami ngathi awushadile. Kodwa manje ngoba wena umnemuzana omusi fanele ngithi baba ngithi. Ya kunjani impela. Siyabonga. So baba ngicela ukwazi ukuthi mhlambe uma take me through umshado kwenzakalani nazona kanjani nomama and njengamanje nje basikhuluma. Sazona nomama sahlangana emsebenzini. Sathandana for 2 years ngase ngiyamthatha ngihamba ngovela kubo. Ingane enenhlanhla. Yebo, kodwa kuhamba isikhathi izinto zaqala zashintsha. Wangasafana nasekuqaleni njengoba sasisemsebenzini. Hawu, kanjani manje? Ngathi mhlawumbe into efana uyabona umuntu mesemsebenzini efaka uniform asemsebenzini mase uzomthola usuhlala naye full time. Sure. Awube kusafana khona izinto ezingafani. Yabo. Mhlawumbe nginabela nje bra bhuti wami yini wayibonisa ihlukile musushadile sehleli nawe egcekeni. Unesikhaya kakhulu magodi wami iyona isikhaya kakhulu kuze kweqe. Oh, wasemakhaya. Wasemakhaya. Oh. Ngithi ngisho ngiyazama ukumshintsha kodwa hayi akashintsheki. Unzima. Akashintsheki. Ngize ngigcine sengincoma abanye abantu babanye abafazi bamanye amadoda. Kanjani manje uzoshaba phela manje mase. Kushelela ulimi nakhona lapho ngoba ngisuke sengicasukile vele yabo. Usukade wagcina ugeza amehlo. Cabana njalo nenguba igqukayo nje ayiseyona le ndlela okuyiyona ngimbona useshintshile. Nganoma mhlawumbe uyangithi usengijwayeleni ngoba phela mhlawumbe kuye kube njalo umuntu umshadile usesekuthatha nje umngane wakho akabe saba serious njengalezi ikhathi nisasanda kuhlangana. Yebo. So leyo bukhaya ngesikhathi nitholana wawumbona ukuthi umkhaya kodwa mhlawumbe wawuthi ngokwakho awuyitshela ukuthi okunye kuzowehla yini wawufisa ukuthi ishintshe kancane indlela yokugqoka indlela yokukhuluma indlela yokuyiphatha. Ngangifisa nami isithathe phela isitela saselokishini ngingabi nje sokuthi usewumkhaya nje lokho noma ngihamba naye kuba umama wekhaya nje ngihambe naye ngisho sikhipha uchome. Yabo manje yena ekusokolisa. Ngeke umkhaya kakhulu kodwa ke hayi ngoba ngamthatha ngamthanda ngangimthanda yize ke pressure ayikhona ukuthi ngithatha nini kodwa nothi ukuthi ngizovika ngalokho. Yena vele ngangivele ngimthanda kwasekuqaleni. Manje uzizwa kanjani ngaye baba? Angazi noma ngathi mengashintsha ngangconywana. Yazi senze kanjani? Mina njengomagasela ngiyafisa ukuthi niphinde nibuyelane nibe right niphinde abuye umama bekhona emagcekeni ningaze nifike kulezi zinto zo divorce yabo kodwa akasenze kanje because umama ukhona la nathi so sizozama ukumsondeza uzosondela nomunye ubhuti uzombona nje eku2 Kings Chaka akalokho so uzozimesondela ke mhlawumbe sozwa ukuthi wena uzizwa kanjani naye sizizwa uzizwa kanjani mezizwa kanjani ngomshado wenu emva kwalokho mina no King sobe sesibuka ukuthi izokwazi ukusiza sokwazi ukunisiza nikwazi ukubuyelana mhlawumbe singakwazi ukuthi hambise umqondo naye akufici ukuthi yabo kahle wena yini oyishoda ngayo kuyena nawe mhlawumbe ungayitshela ukuthi wena oshoda kanaye mhlawumbe khona shoda ngayo kuwena ayibo leyo nto so zonke lezi zinto sovele sidlala amakhadi etafuleni sibone mesihluleka thina sisithathe la ka Black Life Counseling sinihambise kocwepheshe abazokwazi ukuthi babone ukuthi bangakwazi ukumsiza kodwa ke asembe ukuthi sokwazi ukuthi silungise le nto sizozwa naye ukukhala ngani sizwe nawe ukukhala ngani sibone ngoba kahle thina la Black Life asamisana nokuhlukana kwabantu more special izinto mehlanganiswe uNkulunkulu. Yebo. Hallelujah. Mbukelo Black Life asingasimosha isikhathi njengoba esechazile kubhuti udaba lakhe ukuthi uzizwa kanjani ngonkosikazi wakhe mina umlangeni Magasela I strongly believe ukuthi sayidele lodwa le story alikunikezi le hanto yabo ukuthi ungakwazi ukuthi uzofike nezisombululo asenze kanje asibizeni uKing abe khona sibiza umama abe khona sihlale sobafo siboke ukuthi singakwazi ukulungisa le ndaba asambeni.
Right, sibine sinamukele ke ohlelweni lethu elibizwa ukuthi wabuyelana emendweni isigaba sethu ke lesila sesihlanganise khona wonke umuntu sesikhuluma udaba oluphelele siza ukuthi ngempela isisombululo sasithola noma mhlawumbe indaba iyasihlula. Na, khona kuMamdepana ngane kwethu sawona. Sawona nendaba njani? Ukahle. Ngiyaphila. Nkosi, ukuthi angitshela abantu. Hallelujah. Cela ukubingelela umama. Awufuni ngisebenze ngephisi. Ngicela ubingelele umama uKetheli. Siphuma ndawonye lapho. Moya ngangibingeleli ngani baba endlini. Ngiyadlala abafundisi. I-right lanto yeni on. Siyabonga Nceko. Siyabonga. Hey ngicela ukubingelela ke mina ihambeli zethu sanibonani usisi mengakamboni. Yebo sanibona. Yebo njani? Siyaphila. Kambe baba uthena umndeni wakamani? Usiyasithola. Usho umndeni wakasithole. Umndeni asithole. Oh siyabonga. Umesisi sithole wena sisi. Sisi? Umesisi sithole. Yebo. Hawu Nkosi amazosho kahle. Yabo abantu besifazane nomento sasidalelwe lento bafethu. Yayikuthina ukuthi kwenzakalani asinandaba. Asinandaba. Mfowethu ukahle. Ngiyaphila njani bhuti? Hayi ngikhona ngikubiyela lapha phela mina ngaze ngikubona yabona. Ngiyabona. Ufika nje wangena kwindlovukazi yami kodwa it's not fine. So understand for a moment. Kancane. Yeah. So bhuti yazi ukhulumile noma Mdepane la wachaza isitori sakho nodaba lakho sisila ufika kithi ukhala ngokuthi emendweni ebeninawo wena naye. Into emgqilaza kakhulu ukuthi wena ubonakala ngathi appreciate ngendlela ayiyona. Awuneliseki ngasinye indlela. Hlala njalo uncoma abanye abantu nento azenza endlini akukho nje uncoma ngaye. Angakuthi uyahlula even ukuhamba naye mathiwa niyayikhipha noma niyeThekwini noma niyaphi wherever la niyakhona nemicimbi. Yebo sisithi akayazi lento ukuthi igqoka ishirt elifanele nengubo yakhe. Iqiniso. Izinto ayisafani nakuqala kona kwaku-rice sisasanda kuhlangana. Hayi kodwa emva ukuthi mase ngimthathile kuvele kwashintsha kakhulu akuba ngisafana nasekuqaleni. Okay. Ya nangendlela ayeyona kahle kahle uniform afani kuuniform nasengubeni zasekhaya yabo. Ngimsesa kamnandi uniform. Even kwesinye isikhathi ithi ngifuna umshintsha nje indlela ayona abumbona kahle ukuthi sivele sixabana. Ube ngayigqoki ingubo ezimbamba kamnandi kanjena eselapha elokhuzana kaJobe. Yabo manje usefaka ingubo ziyamfanela uyangithusa nami message manje. Hawu mama. Khumbula that time. Yabona ilento ke le ngimthandela wayiyona seqala ngoba neuniform ayimfanele. Iuniform yasemsebenzini. Hayi kodwa manje sixabana njalo manje. Okay. Izinto ayisafani ngempela kuyabheda. Ya angazi. Angazi mazinje eMamdepane wena umnikazi wengqepho Le ndaba mina kuyangithusa kanjeni. Le ndaba nawo kuyangithusa kodwa ke ngithusa ukuthi khona ubudlelwano obungaqedwa ukuthi ugqoka kanjani. Umuntu wakho sisi indlela oyiyona nawe sengathi engahamselana nawe. Uyabo? Ya unganqeni ukuhamba naye unganqeni nje ukuthi nihambe nedrobheni. Uzogqoka into phela umuntu meniphuma naye usuke umtshela nini noba uthu ukuthi sithando sami engathi ungafaka lokho. Manje nakafuni ukushintsha lokuzana indlela yakhe agqoka ngayo ule bambelele kuseneni umuntu wasemakhaya. Mamkhize uthe uMamkhize angithi sithando. uMamkhize angithi. Sithando sami yini wena obona inzima kakhulu ubhuti mekucela ukuthi nje cela ukuthi nje yabo lapha nendwangeni ethi ukuthi kancane kancane. Isisimnaye kunzima indlela engikhule ngayo. Akafuni nokuzwa kahle ukuthi ngifuna le mangifuna le uyangiphikisa nje. But sithando uyiqokile nje indlela afuna ngayo manje uthi ukuthanda unamathele kanje ingubo zakho emzimbeni. Noma ubuye umqondo usuphumile uthi awuthi ngizame lento ayishoyo. Hayi ngizokwenza nje besisho. Yeke ukuthi uzokwenza ngithi yini ayinkinga eqaleni ukuthi uyenze usanayo umjabulisi ukumetha because I don't think ukuthi king kufe umuntu mezothi ufuna ukushintsha ngifuna ukukushintsha ube into ethandwe yini but khona ezinye izinto kancane ngithi mhlawumbe do you mind uqhwa kanje yabo mhlawumbe wena uyayithanda iketi obvious uyayithanda iketi and dresses yabo so ngeke uzusho ukuthi hey ngeke Mamdepane ngikuthanda musufa ama track pant nama jeans oyabo ngeke uzukwazi ukusho ukuthi kodwa uzothi kufanele ube nami uzosho ukuthi mama indaba ungaqoki la ngubo yakhe yangichaza yabona lokho mhlawumbe iapproach yokuthi wena iapproach yakhe ayikanjani kusisi ukuthi ashintshe mhlawumbe nayo Ngifuna ukuya lapha umtshela kanjani. Cha nje indlela engimtshela ngayo ngimtshela polite njengesithandwa sami engamhlebi kubantu ngikhulume naye kahle into ayisuke yenziwe vele edini. Enye into akhala ngayo uthi wena zonke le ndaba ekhuluma ama opposite.
ishu ya ila ngikwazi khona ukubhodla khona-ke lapho ngoba kwesinye isikhathi ngibe ngishaya amahloni. Mhlawumbe bhuti kwaba usuvele uyicazele ukuthi wena vele uyavuma le ukuthi isikhathi esiningi ukhuluma uma udla amanzi amponjwana. Yini le kuvimba ukuthi ukwazi ukukhuluma nomakoti wakho usober okubona ngazi ukuthi udinga amanzi amponjwana before ukwazi ukukhuluma? Yini uyakushaya uyaloko? Ukuthi ngisuke ngazi vele ukuthi sesizoxabana kanti mengike ngathi ukuthi kancane ngisuke ngasenendaba ukuthi uzodinwa noma uzokwenzani yabo. Ha. Iyona-ke into edala ukuthi ngimtshele mese ngisekushaya ngoba singaxabana nje ukuxabana ngisho noma ngathiwa siyahamba oyedwa usuke usihamba phambili oyedwa uhamba ngemuva sengathi manje siyaphelezelana noma ngiyamlusa noma uyangilusa ngoba suke sesingasazwani so akubi mnandi ukuthi sihambe sobabili. Shuthi iqiniso lento ukuthi abantu abaphozayo whatever lisho mayidakiwe usukade licabanga phila. Usuke vele kade ilokhuza kade uphile kodwa manje ungazi ukuthi uzoyikhuluma kanjani nje ukusopha. Amtepana. Njalo. ngifuna ukuzama sando sami wena kuko konke lokhu uzizwa kanjani namanje usazizwa kanjani before uzuhambe nje wawuzizwa kanjani le because mina ngixoxanga nawe angazi ukuthi yini ayikwenza ukuthi uzuhambe ikona lokho ukuthi wawuhlezi mhlambe egxeke ubaba mephuzini Sisi kuningi okone okwangicasula kakhulu ekseni ngithi ngimenzele itiye wakwazi ukusuka angigalele ngalo usuku. Hawu. awu ngobani wawuswenzeni manje awusogqokeni iphinifa yini Khona isikete ngamisigqokile eside singangichayo. So wavele wangibuza umbuzo nje uyi-1. Ngayithulela ke mina wathi uthuleleni ngoba ngikhuluma nawe. Sakhumbula lalibande leyatiye lakho. Sakhumbula lalibande le. wamsela ngalo ngoba Lalibande la wabonza ingekashi welenze njengomuntu ongafuni okukhombisa ukuthi akafuni vele ugcina guys icala. ni toxic yo Wala la kuphike ngayizolo so kumele ngisho. wamenzela itiye libandayo ngoba engabuyanga Yawo. okay Ngaphuza kanjani itiye libandayo sisi? Ngalihambisa kwena endlini engakunikeza. Usiyangibiza, usongibiza ngiye kuwena afike wangithela ngetiye. Kodwa Washa, kusingambiza mami. libanda la shanga ngoba ngithi lalibande. wena yena washa mami washa wena mami Akashanga. Azangasha ngithi wena wathelwa ngetiye ngalenza mina lishisa ngahamba ngolibeka kuyena eduze kwakhe. sebekuthela ngalo ke dali washa yini Lalibanda ke. Laselibanda ngisho. Mama ngicabanga ukuthi uyangishisa kanti selibanda uliyeke lapha ukuthi ngiyamenzela. katsho umuntu leso livele shini banda Ayikho into ayishoyo. afuna ngintshele mina Yeah. la i-relationship yabo i-toxic kodwa ngazi siqale kephi I'm trying to ukuthi ngibalalelisise ngizwe ukuthi kahle kahle iqale kephi ubhuti into engizwa kena wambona egqoka uniform usisi yayinamathele emzimbeni uyamchaza me kanje mefika lapha yana usefika uyayidedela usisi urelaxile ukumentionile kimi lapho mhlawumbe kwakukhuleka so wayesimemchazela vela dini so nakhona ngiyasola ukuthi mhlawumbe indlela yemtshela ngayo usisi yamenza ukuthi Ithone. kwangathi kwesisikhathi umuntu umtshela kube ngathi uyamcomparisa ukuthi awuqonga njengoba leyo nto ngeke usakwazi ukuyilungisa you understand fanele nje umuntu umtshela ukuthi wazi wamuhle abe muhle wazi wamumbi ayingeke indaba ungaqoka kanje angabi khona umunye umuntu wesithathu mhlawumbe mekutshela lezi zinto khona umuntu ecomparison noma uzizwa ngathi ukuqhathanisa naye mekutshela ukuthi igqwa kanjani Ukhona umuntu anti ngiyena lo phela ugele bese ncoma la phambi kwami. Ukuthi hayi ugele right muhle nje. Ngiyamtshela ke mina ukuthi asekho isidingo sokuthi ungazi uzutshela ukuthi ogogo nje ngitshela ngogele ukuthi muhle yabo abangani kanje. Kodwa benikhuluma naye uyedwa so wena sithandwa sami ngifuna ukuzwa ngawe yini ekwenza ukuthi ugoloze sengifuna ukuzwa ngawe ngifuna ukuthi lebe simcabangela king ukuthi lapha indlela i-approach because he was drunk sifuna ukuzwa from the horses but yini ekwenza ukuthi ubone ukuthi lezi zinto ayishoyo ayisuggestayo kuwena zikho right Awayithathi. Hayi sisinga hayi ukuthi mhlambe ngangamameli ngayithandi lento ayishoyo. Yena ufuna ukuthi into mayenze manje ngesikhathi sakhe. Kodwa manje nibe ngimtshela mina ukuthi okay kancane kuzoba right yonke into. Wena sovese nongiphushela ukuthi masiyenze into manje. and iney'mpahla fanele Inkingi lapho ithengwe kuyena. wayekupha kodwa imali yokuthenga impahla Ukuthi ngiyamphikisa angimlaleli. wayekupha kodwa imali yokuthenga impahla njengoba efisa ukuthi ushintshe Hayi wayengipha kwakumnandi. hawu uyabheda-ke Thomi hayi Thomi ngeke-ke I'm so sorry Ingubo engiyikhombayo akayifuni engiyithandayo ezingibusisayo ulefuna Njengalezi amahali angazi fune okhule ngazo kanti unjani wena Thomi
Nangumuntu ezogqoka isigege ufuna ukufela lokho lento yakhulwa ngayo. Mina ngigqoke into zami ezihula lapha ngoba phela ngumfazi wakhe kodwa ngaphezulu kwalokho Mana-ke kulezi ey'bhula la phansi Hhayi, indlela okhule ngayo emakhaya ubona umakoti begqoka kanjalo mhlawumbe yebo bhuti yona indlela Bakephi? ekhaya mina. la Basem- ukhulele khona. Yebo. Kodwa mina ngiyilokisha ngingeni leso style leso. Oh, wona phethu ilokishi. Ngiyilokishi. Yena uzonengqondo yasemakhaya. Khaya. Mina ngiyilokishi Emakhaya, mina futhi. khaya. Lokhu ine-pressure kuyabuza yabuka umama kuthiwa imama lakho fethu eyingeke. Qinisa Shasha amahlonishwa uhamba nalo. Usule buchaza uthanda umoya wakhe. Uchaza ukuthi hayi Alright. akukho ukuthini ngithanda umoya wakhe Futhi uyahlonipha. ngamthola egcwele imfini. Suka isho luso leyo nto futhi kumele nihambe ngeflow. Mana-ke brazo ake ngizwe kuwe-ke mhlawumbe manje sike sithi ukuba diphanyana from your side endabeni yokuthatha umakoti ubusuredi kumthatha vele. Phela khona naleyo pressure uma kunemicimbi futhi emakhaya ubuza umakoti ukuthi uzomthatha nini kodwa ngeke ngize ngisho ukuthi yilokho kwangenza ukuthi kube nje. Kodwa nje sengiyachaza ukuthi khona leyo pressure ukuthi awu umthatha nini umakoti yabo ngase ngimbona ke vele naye ngoba ivele khona ke sefikile empilweni yami ngase ngenza hayi nangu umakoti vele esipanini Uvele ukhona. uzovela ukhona ukuthi nje ngangakaveli then ke ngamthatha ke ngavela izinto zi-right futhi And Yebo. ngesikhathi umthatha as umakoti benijwayele vele ukuba ndawonye ngoba kungenzeka ukuthi mhlawumbe lento yokuba ndawonye vele beningayazi. besingakaze sibe ndawonye isikhathi eside kodwa besiba ndawonye mhlawumbe lawo ma-weekend mengivakashele kodwa nje kuthe mase sesishadile sesijwayelene ayikwazi la kushintsha khona kakhulu izinto Ukuthi sihlala sowu-2 ukuthi mamdephana umuntu akamashu wasemlazi wasentuzuma ilokishi in fact Yebo. uzokutshela ukuthi ama-bras akhona even amadala nemizi kurare ukuthi uthiwa khona ubaba usikhosana khona ubaba umbube khona ubaba umkhizi most obra bani obra zix Obra T. yabona kuhamba ngobra kodwa uma uthi uyathola lo muntu umuntu oshadele ononkosikazi impela okwenza kwesinye isikhathi impilo yabo nendoda ekhulele emakhaya noma nento yasemakhaya engafani. So quite obviously mayithatha umakoti kufuna ameshe ukuthi lo makoti amthathayo it's either uzojumpa in kwistyle sakhe noma uzoba yinto yena ayiyona. So ingakho ngibuza kuwena mfethu ukuthi eyintweni awayibona kusisa emsebenzini ikhona into eyathi lo engaba umakoti because of 1 2 3 ya qualify beside indaba zokupheka because most of the time mama ndoda mayithatha umuntu abuka ukuwasha nokupheka. Ukuthi ngale kwalokho kukhonane lutho ikhona into eyilokishi ezuzisho into iyilokishi owayibona ke into ngamesha inhlanganisa mhlawumbe makunamaphathi ngoba emsebenzi kuba namaphathi. ya ngambona ezothile ehlonipha kona ngangisithanda vele lesa style engamthole isona isikhala lesa kodwa nothi ukuthi mase ibe full isikhala ngempela igcwala isikhala kuphela ngangithi mhlawumbe mase efike kumina uzomixa phela ngoba ngangilindele lokho nami ukuhlonipha ayinakho indlela engamthole iyona indlela engimele kamnandi ngayo nogazi nje ethandeka uyabo uyebonakala usimanzi Into yakhe kamnandi ufuna ubokhe idlula nje. kumele Ingashabalali. kube kamnandi nasendlini phela ubuyibona into yakhe yabo Nami ngugele kodwa nothi ukuthi ngihambisana ugcina nawe nkathi Masiko. uyithatha emva kwalokho umuntu useyayiyekela nje Awungeke. yabo ayekho umuntu ojabulela leyo nto leyo Pho my sister before ngeke kumamdipana wena why mase ususukile eduze kwakhe bese ubuyela entweni ade eyithanda obunqaba ukuyenza sahleli naye. Yini lesikwenze wabuyela manje kanti ubani lofuna abona into enhle mangena umyeni wakho. Ugqoka kwami lezi izigqoko libe nisazi ukuthi mhlawumbe esikhathini sohamba sihlangane mhlawumbe abone ukuthi hayi nangoku umakoti wami segqoke ngale ndlela engangiyifuna kanti ngempela kuze yakuya sihlangane ke bese ngiyamtshela ke yabo sihlale phansi sixoxe. Mana ungakayi indawo uyakwazi ukuyigqoka lento ayidingayo ngimi lapho kodwa ulinda ukuthi nizenixabane osuku uyekini Bese kuyimawubona yamkhalisela. baleke ukuthi uyigqoke bese uyomkhalisela again. Kanti ubuhlulwa yini usekhaya noma mhlawumbe usabambe lento ukuthi bekutshela rough. Hayi baba wangihlukumeza nje bese ngihlukumeze kakhulu bese kwanele bese ngonele kakhulu bese ngihlukumeze kwenela nje ngakho nje ave ngaphuma ukuthi okungcono angihambele ngigodukele ngekhaya ngoba bese ngihlukumeze kakhulu. Thatha mamdebhana kuyehlela. Hayi.
Kodwa usewumfazi wami angisi. Usasewuyi. Usewuyena phela ngoba akazi kubuye inkomo. Akazi According to isiko usewuyena. Ngokwesiko. Asibiyeke sibuka inhliziyo yakho, ngonhliziyo yakho usewuyena. Hey. Kunzima ukuthi ngaphendula lokho manje mhlawumbe. Kanjani manje? Hey, mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi. Hayi angisaziki. Mina ngifisa ukwazi into engiyibukayo la ukuthi ikhaphuli ishade bengazani. Yeah. Lo bhuti lo akafuni ukubalekela kakhulu ukuthi pressure sekhaya. I feel like mikhona kakhulu. And then nakhona ukuthi wamthanda ke. I-approach kabhuti ingenzeka kube yona ensisa angazishintshe. Kodwa futhi ngifuna ukumkhulumela ubhuti. Kenzeka abanye abantu khona abantu abadaliwe abantu besifazane because ibona ngisebenze nabo kakhulu, engiphila nabo kakhulu. Abathanda ukutshelwa. And most especially umtshela ngesitayela sakhe. Uvela bona ngathi nje most especially uqinisile mewukuthi uphume emakhaya banqena ukushesha beshintsha izinto uthi try that yabo. Banakho lokho umuntu umuthi ubona ngathi nje uyam insulta umtshela ukuthi indaba ungafaki lesi sikete esine ribbon yabo uzovela athi ayisinani lesi ningathandani ngikhuluma nje ngomuntu wesifazane so ubhuti ngicathi ngesikhathi besajola azange ayinikeze isikhathi ukuthi bahlale yabo baxoxe abambone ukuthi umuntu okwaziyo yini ukuthi umtshela izinto ayishintshe noma ufuna ukuthi yena ngoba isemshadweni ngoba utrainiwe emakhaya ukuthi unkosikazi umuntu onjani wababona labo mama bani lapha ngakubuthi abantu abanjani so ufika nje vele uphethe lokho ekhanda lakho konke lokho okunya akasakuzo there is a possibility of that. And okunye ngihlezi ngikubalula ke King abantu besifazane bayawuthanda umshado. Okay. Yabo akekho umuntu wesifazane othanda ukugugela kubo. Kodwa siyazama ukuthi sibafundise abantu ukuthi kungcono uvela ukwenze lokho kunokuthi uyoyihlukumeza emizini yabantu. You understand? Okay. Zazi ukuthi ufunani wena. Ungabe ukuthi umuntu methi ufuna ukuyoshada usuyahamba. Uyohlukumeze kufika lapha ngoba already uvume into ongangeke uzuyimele. Umuntu ongeke ongayona itype yakho ongeke kwenza izinto ufuna yikho ujola ngathi ngamnandi khona uzobona uyalalela yini lo muntu. And ubuka izinto ezincane we take the same way guys take. Ukuthi wenza ukuthi njengoba uthi nawe ngifuna into manje nami ngifuna ukhwena nje shintshile manje sanazi isikhathi ukuthi awu ngoba uthi ufuna ukunkhokha ule bethi uzoba umama bese uyagijima ke manje nawe usiyoyisantuza emizini nabantu uyafika lapha kuthi ungasebenzi yabo mhlawumbe uya driven career woman awusakwazi ukufeza konke lokho uneyingane zakho ofisa nawe ukuthi ifunde ezikoleni eziright but sengishada uking usethini angimfuni mina unkosikazi ofundile sengenzani ke manje sengikini Housewife. Ngiyakondla. Ayisoyize uzongi-afford oni mengifuna omoda kusasa uzowenze njani Omoda my foot. izake so ngicabanga ukuthi go back to i-couple namhlanje ukuthi ngicabanga ukuthi i-couple isangasebenzeka Sure. ngoba usisi uyakwazi ukushintsha phela udinga abantu abazomkhalimisa ekuthenini akukho wrong ukuthi umuntu akutshele into wrong akukho wrong ngalendlela acabanga ngayo futhi nakhona akona nokuthi ubhuti uthandela ukuthi yena ahalele yena naye ukuthi abukeke kahle namanje emshonje ubuqoyele ingubo yazizwa how do you feel nje ubuqoyele ingubo echaza ubhuti Sizizwa kanjani? ngizizwa kahle iyachaza nawe yayibona lento engishoyo ukuthi inkinga akubona ukuthi ubhuti uyamshintshisa inkinga uyena akathanda ukutshela kunabantu abangafuni ngempela ukutshela nanokuthi i-mistake nenabantu banenza mawufika ekhaya uzogana lapha kaZunda mawufika ufuna ukucopy style somakoti bakwenza enye indawo ukhohlwa umuntu ofike ngaye kanti umuntu ofike ngaye ubalekile true uyena umuntu ofuna nihlala nibonane ukuthi okay nakho engikhona nakho engikhona sometimes ake ngibuza sithi akekho mhlawumbe umuntu wakubo kabhuti wakwakhuluma okuthile ngokugqoka kwakho lokuqala before ushintshe ubele emakhaya because nayo lento iyayifaka uSouth eSlondon mhlawumbe umakoti ugqoka kanjani mayigqoka kanje hayi nokho ukhona ubhuti wakhe wanjela lokho engayithandi indlela ogqoka ngayo oqala yebo wathi endango babona babaselokishini eh wangitshela saxoxa ke ngathi hayi ngizozama ukushintsha mana ke wo wayethi ufuna ugqoka indlela yaselokishini yebo so akena oqala umkhwena akho ukutshela leyo nto hayi wakwangitshela yena umfowabo kodwa naye ukuthi kuyadina nje ubona umuntu erubuzela umbona umkahle yazi yacika kukhona abantu abamkanjeyana avela umuntu abe muhle nje umbona ukuthi cha lo ana stress bese umuntu emkahle umonthi yonke into ihlengene brawami Ukwabhuzela. avela afuna nje ukubhuzela futhi amaphilifa ngingwabona engena naseyinqena imsho you turn off naleyo yena nje wangichazela nje wathi uthi unyobhuti wakho uzakamkhulumele
ukuthi manishintshe ngigqoke kanje nathi mina ngiyalalela ngizozama ngamtshela kanjalo ukuthi Mase ngiyana nawo body shothi impela lento soyihlasa but into enamandla kakhulu bafowethu before sihlokana. Lento ye communication kwi relationship inamandla always. 100%. Make kwashoda yona. Noma ningakhuluma 3 hours, 4 hours, 8 hours kodwa akusho the communication because communication ufuna ngilalele ukhulume ngilalele siya communicate lapha. Not about into ukuthi wona bhuti ngoba uyindoda mawufila as if umjikijela ngetizo wenza so. Lingabandi iti sukumuyoleza ukhombisa ukuthi liyabanda. No, i-abuse is still ukumshaya nje kahle kahle. Ukushaya lokho. Inkomishi yasiwe straight. Hallelujah So moyingcwe. into ebalekile ukuthi nikhulume umlalele likhulume nawe sis. Mayikhuluma ubhuti yamlalela as much as umtshela ukuthi let's give it a time kodwa mnikeze into ethi by this time zobe sengikwenzile 1 no 2 no 3 sibekele izikhathi ezithile because into ezokwenza ukuthi into ingapholi noma ingapheli ukuxabana ukuthi uyathembisa but akubonakala ukuthi inini la zoqala khona sekukuningi mhlawumbe ukhala ngokugqoka ukhala ngehockey ukhala ngendlela wenza ukudla uyibala zibaningi but wena lokhu uthembisile nje khona ngokodwa kwenziwa yabona and nawe bhuti uyamazi umuntu wakho uma umkhetha noma athiwa niyajola nathandana yambona ukuthi uthatha isikhathi singakanani ukurespond ey'ntweni mtshele ukuthi okay isikhathi osithathayo sokuresponda ngiyas-understanda but how I wish ukuthi singenza kanje ukuze kukwazi ukuthi into yethu ibe sharp because iqiniso lithi umuntu nomuntu uma ethandana nomuntu into ebaluleke kakhulu ukuthi bakwazi ukuxoxa bezwane ngalokho akuthandayo abo nomunye akuthandayo so lesi sizokwazi ukuhlanganisa into eyodwa siyaphambili for me nje angazi ukuthi nihlukaneleni nixabaniswa yini yazi mina ngazi inkani baba nginkani ngiyagoloza omunye noma ngiyagoloza ayikodwa mina la kule point le case rather ngibona uSimamkhize unenkani usuphiwe imali impembe ngingcono ukuthi akanginikezi kwamali lo manje uyasho ukuthi iyanikezwa imali nawe phela umthengele thina sithanda kabi izinto esithengelwe zona ngisho noma kuthiwa ngithengele upanga ugqoka hayi ngeke kodwa ke phela ngizobe ngithengeliwe nje nisho njalo manifuna usinayini sengiyaba kusasukubiza imnandi into yokuphiwa umuntu omthandayo umuntu stick sweet sekubiza ko stick sweet awu kanjani manje Ngithengele into angayigqoki ya urongi ke lapho kodwa phela fanele na umlinganisisi umbuka ukuthi kuyakufanele umnqobo ayingeke uMamkhize kufanele sikhulume uMamkhize udinga usizo hayi shap yeza sandwa sami naye ubhuti yalidinga ngoba lento yakhe ukuthelana ngeti kubela lishisa lelati wezoli kwankomishi izomlimaza noma kuthithele abantu samthanda umyeni wakho samthanda masilungisa izinto nkosami ngoba nami ekhaya sengikhathele ukuhlala ekhaya ngazi ukuthi yayibona ukuthi unjani ube wawugodukelani uyaphi ekhaya ngoba bakhini uzukhathale nje wawuyaphi Mamkhize wangena intombi laphana ka Sithole nje ngilapha kodwa wangakabhizi kakhulu hayi kakhulu wangakarekhodwa kakhulu hayi kakhulu no niyaphuza nobabili ya nginokushaya mina yena uyashaya kodwa ngifuna ishayele endlini bangabona abantu sanishadile ukuthi ashayele endlini ya engabe uvanzi ya wena uyabuvanzi basemathaveni cha mina ngizongiphuza namanye amadoda so nabhuti uthini lento uyafisa ilungiseke noma uthi usamile entweni yakho kuzobonakala ngeke ngisho ukuthi kuzokwenzakalani sin organize usizo mhlawumbe nganceda hayi uzwile mfowethu angizile mina mfethu hayi asambeni hayi ngeke okay kulungile kunjengoba sishilo nje kodwa king bathandana labantu kuphela nje khona unenkani ongakwazi ukuthi mhlawumbe nomunye approach ayikho right and nobhuti fana akhanselishe indaba yokujikijela amantombazane ngiyinkomishi bafowethu asikuthande lokho ngale kwalokho mina ngi-right ngaza ukuthi asibanga kakhulu ukuthi nithamele sisiqebu sethu sosuku ngenzeka nani sisize nisitshela ukuthi kwenziwa njani into manje inkani ibhekene nenye inkani sale kahle Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo ukulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma
mama. Uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.